Your online radio, the new online radio that makes you happy. Hawu khululu nomthandazo. Radio Inke Inkezo. Sinomakatsa lapha, intombi kaMthandeni, lo cula kakhulu, odansa kakhulu estage. I think she's one of the most influential and important artists in South Africa, especially ucula ngesiVenda. Makatsi, I appreciate what you are doing, and you are showing all South Africans ukuthi ngempela ngempela ungaphumi ey'mpandeni zakho kube kabi. We appreciate you. Siyabonga, siyabonga kakhulu, njengoba nje sinihlangene ndawonye eke noMthandeni naye eshova inkani ngapha. Futhi ngimfisela nje ukuthi nakho umuzi ngendlela eyaphambili, mntaka baba, ngoba akaganiwe uMthandeni. Nawe ubusatoha nje, hamba utoha, hamba utoha. KwaZulu kakutohwa-ke, kuyaganwa.